Hamba ngiyafuna la. Ngifuna iqiniso, anikaze nilibone. Abaziyo bathi uhamba ushona. Iqiniso lihlukene kabili, kuneqiniso eliyiqiniso neqiniso sokufuna ukulizwa. Wena ufuna lipi? Ngihlangana nenye indoda enezimpondo ngithi ya ngakubamba. Wena lo abathi usathana ngithi. Ngiyabuza phendula kuthi nje kuwizwe linje ngenxa yakho usikhohlakalindini. Ufihla lapho unembeza kulabantu abakwazi ukudlwengula ingane engakadluli ngisho eminyakeni emibili hayi unesibindi. Wena ukwazi ukwenza obaba babona izintombi enganeni abangayizali, omama ubashintsha ukucabanga. Iyiphi imizi abazoyakha nalabafana ngoba baqale manje ukuhlula ukubekezela inkinga zemizi yabo. Emva kokuthi wena ubatshela ukuthi uthanda linaminyaka. Yini lesikwenze yona engaka? Ithi le ndoda sonke singosathane mnumzane. Kodwa lokho nina ngeni kubone ngoba ngisho nisayingane kwakuthi manigangile niphike ngabanye. Nawu nokubona abantu abadlula ngendlela bengcolile washa amafastela uzobona ukuthi abakuzondi umakhelwane. Iba neqiniso kunina. Manje ukuthi emhlabeni baningi obaba amancane amadoda. Ukuya emasontweni akazokunisiza ngalutho lungisana inhliziyo yokuqala usathane nizomnqoba. Mina ngimangali mangaba abafundisi sebebaningi kangaka ngoba kulelizwe umuntu ubugebengu mebenza bukhoma niyambonga. Khonzana uNkulunkulu niye ukubuyisa. Emasontweni manithandazela abantu nisho fire phoma ngabe ukukhulunywa ngesihogo umlilo nosabana uma kanti uyaphilisa. Ingane zabefundisi ifunana emapulpiti ngoba labafana ubezwa bekhuluma nje ukuthi abazi lutho ngevangeli. Nani niyakwazi lokho ufakazi balokho amene nisho ngisho ngingasafanele ngoba niyazi ukuthi baningathula ningabe ninyathele emsileni. Kulungile ngizondeni. Kuzobe ngingaqali ngami baningi engizobafica enhlizweni zenu ngoba nihleka nabo kodwa nibambe lamathuna ezifubeni. Ngihamba ngiyafuna la. Ngifuna iqiniso anikaze nilibone. Bathi uhamba ushona iqiniso lihlukene kabili. Kuneqiniso eliyiqiniso neqiniso sokufuna ukulizwa. Wena ufuna lipi? Ngihlangana nesixuku samantombazane esiphethe amabhodane embhalo nentukuthele ebusweni. Ngithi kahleni ngolaka bodadewethu yini kwenzakaleni? Kuke kwaba nobwelewele befuna ukukhuluma umkanye kwase kuphakamisa omunye obegqoka ingubo edabuke ngasemathangeni nezibazi emzimbeni. Uthi sekwanele isikhathele. Amadoda adlwengule ephindelela kamumva ke nje yasesibulala kanisoneni. Ngithi mina kanjani ngoba izwe lemsakazweni kuthi uyibalo inyuka kangaka nje nani ninomthelela indlela enigqoka ngayo. Uthi makuyizinto esizigqokayo kumele ngabe izingane ezincane nezalukwazi abadlwengula phela makunjalo. Futhi ke nje wasemngena emlomeni omunye engakaqedi. Uthi mina mhlaba engidlwengula benzi bobuba ngibabonanga ebusweni manje sengizonda yonke into egqoka iblue. Kwesinye isikhathi ukungifikela umuzwa uqoma mase kuyafika kumina ukuthi ngizobe ngiqoma yena lo wafaka impilo yami ebumnyameni. Bembuzo zakwabo pho sonke lesikhathi ukuthi uleleni. Uthi njengoba nazi ukuthi mina ngisenabazali nasekhaya kwakuthiwa ngingabathemba abangani. Ngoba ngathi mhla ngitshela umalume inkokhela ayifuna naye kwabo kulala nami mangimceba kanti wathi umalume uyena osebenzayo nje la ekhaya ngiyazi kanti imndeni njani. Ngihamba ngiyafuna la. Ngifuna iqiniso angaze nilibone. Bathi uhamba ushona iqiniso lihlukene kabili. Kuneqiniso eliyiqiniso neqiniso sokufuna ukulizwa wena ufuna lipi?
Ngibuza omunye umama ophethe ishuqulu namabhodlela amnyama ngithi manithakatha nisuke nithakathelani ngoba le mali olande ngayo imithi kukhona okungakwenza okungconywana engihlangane nabo bathi akuthina sonke siyophumelela kulomhlaba kodwa ngesazalwa sikufumbethe besingakwazi ukulwa nendlala. Uthi buza noma imuphi umthakathi uzokutshela ukuthi lento esiyenzayo asiyithandi kodwa ngokukhula sesiyazi ukuthi kumele ushaye ingane ukuze kuzwele kumzali asixabene nabantu sixabene nomdalo uphendula kanjani. Kwase kuyafika kumina ukuthi kushuthi noNkulunkulu kuyenzeka abe nesandla ehluphekeni komuntu ngihamba ngiyafuna la ngifuna iqiniso ngihlangana nesangoma ngithi kodwa nidlalelani ngabantu ezweni igodlo zozakwenu isuke isele nobani mangabe zakwenu sebekele emgwaqeni sorry wensizwa nakho ngakusiza nirobha abantu izwe libuka ngiyazi ukuthi aninandaba nathi kodwa khumbulani phela ukuthi idlozi liyahlonishwa. Abanye bayahla benyuke emadolobheni bathi banemlingo beqamba amanga okweni bekukuphilisa pho izandla zenu zacwala igazi kangaka. Ngihamba ngifuna iqiniso anikaze nilibone bathi yohamba ushona iqiniso lihlukene kabili kuneqiniso eliyiqiniso neqiniso sokufuna ukulizwa wena ufuna liphi. Yaqe